Mfethu uwile. Uwile uKhehlelezi. Uwile. Asanamali uKhehlelezi. Sesenemvuthuluko, sendile yokuphila kuphela. Uthatha ethunjini. Phelele nje uKhehlelezi manje. Angazi ukuthi kwenzakalani noma futhi khona umgomo weqili. Phela ukuthola kunemkandela ongenza khona kuzothiwa ngambulali. Futhi angazi kumbe mthetho kakhulu lokuthiwa ngathi. Hayi wavele wageja. Wavele wahexa umoya. Ayiphelile nje uKhehlelezi akasanamali wamfana. Nani neshow yakhe uwile. Ngithemba ukuthi ngempela kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama limsize. Hayi, welile ngizole ngakhala njalo. Amaqiniso nje uvele kwathi bhadla. Emini kabha ilanga libalele. Hayi nkosazane mina ngiyazi lento. Hayi uyakhuluma weJesu. Kodwa ngikuthandela into eyodwa. Only one thing. Khuluma amaqiniso wodwa. Kodwa phela nje awuwehlele ngezansi phela manje. Hawu. Buka sengihleke ngaze ngahliphizeka iy'nwele wena la. Hawu kahle bo. Manje uvedana nje ukuthi bho, awukhathalele kutheni nje ukuthi ibhomu elinjani leli kuye kwenze njani. Kodwa welile. Kodwa wakithi wena uyazi sihamba nawe. Sihamba nawe. Hayi ngiyaphakamisa mina ngithi bafowethu bekuwelile-ke bafethu lo kade nimuzwa. Uwelile mchunu bafethu indlovukazi. Uwelile wangempela bafethu. Ekubeka nje kucaca ngakho kokushilo ngicabanga ukuthi ukuzwile. Ekubeka nje esho ukuthi hhayi kuZimalanga ngathi kusolakala ukuthi ngathi eyi sekuyabhimba. Kodwa-ke asazi asizwe kuwena mlandeli wethu ukuthi uthini laphana kwi-comment section. Ufike udrophe i-comment yakho laphana. Ufike ubuze any question. Siyazofika si-SA Trends siyinyanga engathaswanga utshekwe the thing. Sofike sikwenzele okuhle ngaso sonke isikhathi. Manje sengiyaphuma bafethu ngithi nginishiya nothando lodwa. Ngiyajabula bafethu ni-like amavidiyo ni-subscribe kwi-channel bafethu SA Trends. Siyabonga kakhulu.